namaphamukeni ebandla lonke likaJesu Kristu lesibingelele esithi makagwinyiswe uJesu Kristu. Kuthiwe angizokhulumela umndeni wakaHarris ngokuthi-ke sikhule endaweni ekhaya elilodwa eTonwood, sikhulisa ukhulu uMabiyela wakaHarris. Sikhuliswa ukhulu uMabiyela wakaHarris. Labantwana sukela kuFelo kuze kugcine kuzanele bebebelethwa thina sinomfowethu uThema. Sihlalile ukuhlela labantwana. UZanele uzalwe ngo-1971 wakhulela eBhodleleni ngoba wafika isikhathi singakafiki. Wakhulela eBhodleleni. Sahlala-ke ngo-1970 kuthe ngama-1976 ekhona ilokishi laKandengezi. Wasekuphuma umuzi wakambokazi bafuduka-ke baya kaNdengezi. Kuthe-ke sekuma-80s-ke babuya ngesimo sokuthi kongasahlalekile kahle bazocela inxiwa kaHarris futhi. Sabavumela-ke bahlala njengoba namanje lisekhona ikhaya lambokazi kanye nakaHarris eTonwood. UZanele-ke akazange afane nabanye abantwana. Ube umntwana ebezithanda, ebhekisisa into uma umnika yona. Ubehluke kakhulu, ekhuthele eyigagu, ethandaza. Ujoyine umhlangano kaMaria emncane uZanele, wajoyina ikhwaya yaKandengezi emncane eyilida lapho. Kusekhona ubaba uZakhele Fakazi, inkosi ayinophekulwa futhi ukhanya waphakade kumkhanyelo. Ayike babuya-ke ngama-80s oZanele umndeni wakambokazi bezohlala la eTonwood. Wasezojoyina-ke ikhwaya yaseSansavia. UZanele-ke uthe ngokuqhubeka kokuthi useqedile ukufunda uyasebenza manje usekakhulukazi eThekwini. Wase eqamba ama-Cherubims uZanele. Kunalawo ma-Cherubims uZanele usekhwayeni yaseSansavia. Kunekhwaya futhi ayenzayo negenge yasekhaya noma kwasekhaya esaphila leso sikhathi ama-Hummingbirds. Kusenjalo uZanele sezwa eseqala indaba yama-Gospel Awards. Kwaba indaba enkulu leyo ngoba thina kunabaculi esesingabazi, kodwa uZanele ngokuhlakanipha kaZanele kwakwenza lokho kwayimpumelelo. Sesazi abaculi abaningi, baningi nabaculi asebephumelele ngenxa yakhe uZanele. Ngiyambonga uZanele ngoba akazange abe nomona nethalente lakhe. Ufunile ukuthi wonke umuntu avelele. Nathi ekhaya besithanda uma enza le mcimbi yakhe uZanele besibiza. Ngikhumbula ngithi ngo-1994 eqamba ama-future leaders emotivator abantu abasha. Besibiza-ke nathi sibadala kusami sizomlekelela. UZanele ukhulu akwenzile. Takasisi Zanele siyabonga ukhulu osenzele kona. Awuzange usukele phansi. Usibiza silapha le kude uthi wozani bantwana basekhaya. Sisi woza hlala woza sisi ashuthe. UZanele ubesithandile. Bengapheli isikhathi uZanele efikile afika khona athi sisi iyazi ngani zokulanda. Ngikhona la ekhaya eTonwood. Bafike bangilanda abantwana sijabule kube mnandi. Zanele ngiyazi ukuthi manje awusekho la emhlabeni. Usesakhiweni esisha. Isakhiwo esingayikudika esasezulwini. Zanele uyaphila manje. Sikubonile loba buhlungu osudlule bona. Osami umntakasisi uNkulunkulu ingakusiza. Uphumulile loba buhlungu khona uyiqinisa ngoba sifikile mhla ka4 sizombona lapha yakwakhe ekhaya. Usahlala naye kwamnandi. Kodwa uthe mase sikuzahamba wasethi asihlale phansi sonke sambuka. Wathi asishutheni, sashutha. Wasethi lalanda nake ningayiphosti lezi thombe lezo. Nizoziphosta uma sekufanele. Yaba isonto liyaphela uZanele sesizwa indaba ezikhulu. Ababa Bishop Nkambu ngiyacela ngithi uma umoya wombusi uvukela ungayishinda wena. Inzima indaba obhekene nayo. Mkhwenyana usemncane unothando. Ngikubuka ngisabe angazi ngenze njani ngoba asisenabo abantu abadala
sekuyithina. Ngithi bantwana bakaZanele, nimbonile umana wenu ube strong kangakanani, ngicela nithandane nani nibe strong for yena. Enikwenzayo ngicela nithi manikwenza nenzele yena ukuze naye aziqhenye ngani, nathi siziqhenye ngani abantwana bakaZanele. Mntakasisi Khithi ususele wedwa kulabantwana abakasisi abawu-5, ususele wedwa Khithi. Ngithi ene uJobe, ukhumbule incwadi kaJobe owaphuca yonke into, waphuca noma yonke into emhlabeni, kodwa azange amlahle uNkulunkulu. Nawe-ke Khithi ngithi ungalilahli ithemba mntakasisi, uNkulunkulu ngeke akunikeze umthwalo ongaphezu kwamandla akhe. Ngicele uhlale emkhulekweni, uzoqinisa, ngeke akulahle uNkulunkulu, uzokuthwala nathi sizokuthwala. Yize singenalutho, asinalutho thina besibheke yena uZanele, angazi uZanele mase ekuyena uhambayo. uZanele lento esikhulumela kodwa sathi uyidla uZanele. Uyacula uZanele, uyasina uZanele. Ayikho into angayenzi, uphiwe yonke into. Ngisathi namhlanje uguliswa yilokhu kuhlakanipha kwakhe okudaka yini, ngoba akukho uZanele abengenakho esandleni sakhe, futhi engakufihle engawagodlile amandla akhe. Hey, ngiyabonga Nkosi yami ukuthola leli thuba ukuthi ngibhodle ngoZanele, kodwa angikakholwa kahle, akangeni kahle. Uma ngibuka uZanele angazi. Kanamazwi sithambuze ngokucabuleyo. Kana kuJesu othandekayo. Amen. Inkosi ayikho uZanele uNkulunkulu.